Sanibonani bafowethu, ninjani, yaphila? Hayi mina ngigrayini bafethu. Hey madoda, nangu omunye uyavalelisa. Uyavalelisa ubafo. And the way ngibona ngakhona sekufuna i-protection from SAPS. Hawu, SAPS lebe useless izolo. Namhlanje sesiyayidinga. You know, abanye bathi nami ngingalandela. Thina ngingitshele something. Yabona mina if ngiyabulawa, angeke kube yifault yami or kube yifault yabazali bami, no. Kuyoba yifault yabazali benu. Ningizwe kahle. Fault yabazali benu nina, because nina abazali benu bahlulekile ukunifundisa ukuthi umuntu angabulawa. You see? Nizwe kahle. Mina ngibulali bantu. So if nami elami khuleka, mina if ngiyangithuma akunankinga, but into engisho ngayo ifault yabazali benu. Lo if uthi uyahamba njengoba sivalelisa, akahambe abize nabanye. You know guys, emhlabeni kaJehova, if besiphilisana njengabantu bengempela, besizoba right. Bafethu mina ngifuna ukunikhohlisa. Yabona the day ngibona labantu laba bazale etradini, abantu bashone, yabona abantu bajikiswe ibhedlela, ngibonile ukuthi sinobonabishinyana la. So abanye they must go. Even nami if bayangithuma, bangithumele. Thina bafethu into esibhayizisayo ukuthi sinokubona ngathi thina si-important ukudlula abanye abantu. Sibona ngathi thina sine-freedom ukudlula abanye abantu. I-freedom yakho mfethu sis, la icala khona, la iphelela khona, ucale omunye umuntu. Ungabheki omunye umuntu umbhekele phansi, no. If abazali bakho bahlulekile ukukufundisa ukuhlonipha, zifundise wena sowumdala, nawe sowuzala abantu. You see? Akusiyimi engithi lo uyahamba, angimazi mina nokumazi lo muntu. Lo uyasivalelisa, and thina sazi ukuthi umuntu makaya kumdala angavamisanga ukuvalelisa. But well, njengoba asekavalelisile, makahambe kahle, and makafika le naye apha anikeza nge-10 digit le, umdala ashaya ucingo, balandelayo ngoba sikhathele yini. Bafethu nina if beningekho la emhlabeni besiyophila kamnandi. Nazi bafazi bethu basaba ukuwalka because of you. Abantwana bethu bayadlengulwa yini. Abantwana babantu eningabazi niyabahlukumeza. So kumele sithini? Sithandaze ukuthi umsebenzi wabantu abanithuma uphuthu, umsebenzi wabo ukuthi banithuma uphuthu. uNkulunkulu ufailile. Shaya ama-factory fault mfana, naye la hlele khona uyazazi ukuthi ushayile ama-factory fault. Manje makanibiza ayone-reset. Mina bafethu anginanhliziyo embi. It's just that sinithandaza isikhathi eside ukuthi niyekele ukubulala abantu. Sinikhuza isikhathi eside ukuthi niyekele ukuhlukumeza abantu. Laba abantu baposta ama-video abantu ekhula lela balikhiphela izinto, Indian lo bamkhiphela izinto le, bathi uyabathreatenisha. Ubathreatenisha makwenze njani? Because uyasidefenda loya muntu. Loya muntu akalandanga muntu kwakhe. Yini enimlandile nafika nakhipha into zakhe. Manje nithi lo ufe because or abanye bazofa because. No. If bayafa mabafe yibo abasukela indaba. Angithi nina nitheni nifuna ukufela. Ngiyaphinda futhi. Ifani sibone. Angithi nina nifuna ukufela izwe. Phela nina niyenza ungathi seni-important ukudlula ngisho nomongameli wekhanda.
nithi Zulu Zulu estradini nizizwa ungathi nina ni-important ukudlula umuzi uZulu lo wenu. Mara uyalinisa uZulu vele lo baba. Hayi kodwa danko bafethu. Hey siyambongela uSminoff. Uze nenye mfana. Danko.